Mase ngikuma late 30s ngadecide ukuthi ngishintshe impilo yami because ekhaya esadini likababa nasesadini likamama banoshukela omumbi kabi oyingozi. So I've decided to eat clean. Ngaqala manje ngadla ama vegetables nenyama kuphela. Ngangasidli starch, ngangawudla ushukela. Cela ukunitshela ukuthi ngakwenza lokhu for 3 months, ngiyajima impela ngijima strong, nasemzimbeni sengiyazizwa ukuthi hayi manje ngilula, ngiyaphila, yabo ngiflexible, impilo iphileka kalula. Ngiserious ke ngale journey yami, ngiyimisele vele u3 months wonke angicheat, yabo nje umuntu oserious, and I post each and everything. Kwaqala ke manje ngathi mangabe ngiyendlini encane, hayibo mangabe ngendlini encane, hayibo lokho kumele kuphume, mangabe kumele ngitholethe, kumele ngikhulule, hayibo bakwethu amangcoliso avelana bayitshe isibhombolozi sento engaka. Kucaca ukuthi ipayipi upopopo le kumele aphume khona mncane, wona makhulu. Sengiyasikeka manje eyinqeni, hayibo ngiyaqala mina ubuhlungu obunje. Mangabe ngiya kodokotela, ngaqale ngadokotela ukuqala, udokotela engangihamba yena, udokotela anginikeze amaphilisi, azanginikeze namaphilisi ukuthi ama stool softness athambisa sho ukuthi stool. Ake bafethu ngiwadleke ngibe ngcono, nginikeze namaphilisi la sho thewa ngemuve enqeni, ngibe ngcono kwalozo insukwana. Hayi ngiqhubeka mfethu ne-diet yami, sho sengingenele enyangeni esi4. I am so excited, yabona nje ngiyawuzwa umzimba, ngiyawezwa umehluko emzimbeni. Naku-ke leqala khona inkinga, into yaseyinqeni, indaba yaseyinqeni ayipheli, yabona sho sengicacisa ngiphethwe amaphalzi-ke manje, akusapheli ubuhlungu baseyinqeni. Ngize ngiye komunye udokotela, ngishintshe omunye udokotela okuyena wafike wangichazela ukuthi ngi-constipated, angidli i-diet e-balance. So that's why I am constipated. So if I can deal with i-constipation, and then i-problem yami izosolveka. Sona ke bafethu njengamanje ngidlula ezintweni ezinzima. I am dealing with i-constipation. It's been more than 4 months ngiyekile ukudayetha, but ngazuthi sengine-constipation angazi noma i-chronic noma yini nje, kuvelane kubophe sengiphila ngomuthi ofika uthambise obhodlozayo, futhi nakhona after some few days kuyabuyela etsheni. So it's very, very important ukuthi before you start something, uqala research ngayo ukuthi izozwana nomzimba wakho, athina ama-side effects, izokulimaza ngani, because kahle kahle mina bengidla i-diet engabalansile. Just imagine you eat isaladi nophiso wenyama every day, and awazi ukuthi wena uyinikeza inkinga. Abanye-ke mangabe sengizwa bathi bona bebephuza u-castor oil for 30 days mangabe saqala ukudayetha, and then after that they continue with this new life, kube right. Kanti mina ngangayitholanga imemo yokuthi kumele uphuze u-castor oil for 30 days ukuze ungabopheki, ungabambani. So elami limile nje lithi noma kuthiwa yini lo iqalayo, kuzomela ukuthi ube nolwazi olugcwele ngayo. Ungaqali into ungazi ukuthi izokulimaza kanjani, especially mangabe thina sesikhulile, amathambo eseqinile. Ngizoyibeka lapho kwanamhlanje indaba yethu iyolala ibonene ezitoreni ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Sinthanda kakhulu.